eyovukuza amathambo eyovukuza amathambo okuqala ethi ke I'm standing here njengamongameli ukuthi ke today South Africa is free ngithi ke mina neka manje balele sazi ukuthi 27 years later namanje fighters in jail. Yeah, all right. Sengathi angaphuma abalayekile sibuya naye manje nje bathe ngibona nina ade ngikhuluma la Facebook nithi sengathi angaphuma ungizwe nilayekile sibuya naye ayikho into enizoyisho sibuya naye nje ubona nje sihamba la endleleni nabafowethu lapha nilayekile Nakupova. Oh, you do like